Ngingudirt Varan, udokotela wezingane kanye nochwepheshe wezifo zomoya ezinganeni e-Apollo Vanakram eChennai. Isihloko esizoxoxwa namuhla isifuba somoya ezinganeni. Manje uma sikhuluma ngesifuba somoya, asifani nesabantu abadala. Isifuba somoya ezinganeni sivame ukusibiza ngokuthi ukushaya komoya noma ukuhewula kulungile. Asizibizi izingane ezingaphansi kweminyaka eyisithupha njengesifuba somoya. Ngokuvamile sibabiza ngokuthi bayahewula, bese labo abangaphezu kweminyaka eyisithupha sibabiza ngokuthi banesifuba somoya. Yingakho sibona izingane eziningi ezivame ukuthola i-nebulization futhi zihlushwa ukuhewula kuze kube yiminyaka emihlanu. Kodwa eziningi zazo ziba ngcono njengoba zikhula futhi azisahlushwa ukuhewula noma isifuba somoya empilweni yazo yakamuva kulungile. Ngakho-ke noma imaphi amantombazane noma abafana abathola ukuhewula eminyakeni emihlanu yokugcina yobudala, akusho ukuthi bazoba nesifuba somoya empilweni yabo yakamuva noma sebengabantu abadala. Lena yinto ebaluleke kakhulu. Manje ungayithola kanjani isifuba somoya ezinganeni? Kunezimpawu ezimbili noma ezintathu kuphela ezibaluleke kakhulu kulungile. Bheka indlela ingane yakho elele ngayo ebusuku. Uma ekhwehlela kakhulu ebusuku, ikakhulukazi phakathi kwamabili nasekuseni ngo-4:00 kuya ku-6:00, ukukhwehlela okungamvumeli ukuba alale. Lena yimpawu yokuqala futhi ebaluleke kakhulu. Okwesibili, ikhala eliphazamisa ukudlala kwayo noma uma izivocavoca. Ingane iya ukuyodlala noma iya ukuyogijima, kodwa iyaqhubeka ikhwehlela futhi ayikwazi ukubona kahle. Ngakho siqondile ukuthi kuyini isifuba somoya lapha nokuthi yiziphi izimpawu ezinkulu zesifuba somoya. Futhi ngezinye izikhathi ungabona futhi ukuphefumula okusheshayo, ungabona okunye okudonsayo lapha, kuhamba kanje. Futhi zonke lezi yizinyathelo ezisekelayo ongazithola kunoma iyiphi ingane enesifuba somoya. Kodwa okubaluleke kakhulu, uphenyo oludinga isifuba somoya ispirometry. Iminyaka engaphezu kweyisithupha senza i-lung spirometry. Ngaphansi kweminyaka eyisithupha senza ukuhlolwa okwaziwa ngokuthi i-impedance oscillometry. Lena indlela entsha kakhulu. Phambilini besingekho nalokhu kuhlolwa kwe-impedance oscillometry. Izingane ezingaphezu kweminyaka eyisithupha, ngespirometry udinga ukwenza okuthile, umzamo. Kodwa-ke ezinganeni ezingaphansi kweminyaka eyisithupha, le impulse oscillometry kudingeka bahlale bengenzi lutho imizuzwana engamathithi kuya kumzuzu owodwa. Uma sikhuluma ngokwelashwa, njengoba ngishilo, kuzomele ubone ukuthi ingane iyaphumisa noma cha. Kufanele ugweme lezi zinto ezibandayo engikutshele ngazo. Futhi ekwelapheni sizosebenzisa okukhethekile, imithi kanye nama-nebulizations nokunye esengikutshele kona ngokuningiliziwe. Ngiyabonga.